Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. It's an simple review. Ilobi buyile indaba yamakhumalo noMayeni kodwa uMayeni osemlonyeni kaMakhumalo njengoba echaza ukuthi yena ube khona emshadweni before uMayeni. Asazi ke manje idrama yabo isiqala ukungibhora kodwa-ke ngenxa yokuthi kunabakhomentayo bayabuza ke badidekile abanye. Season 6 angithi nakhumbula gazi wafika noMamTolo. uMamTolo indaba yakhe bisilungiswa. uMangwabe wathi akasayingeni le ndaba leyo yokuthi kuyahlaliswana, kwafanele ukuthi-ke uMangwabe ehlale noMamTolo. uMangwabe wathi ngeke ayidlale yena leyo role. Yilapha-ke uMakhumalo esesichazela ukuthi mina ngahlala noMangwabe unyaka wonke. From season 1 to season 5 akaze sitshele uMakhumalo indaba yokuhlala noMangwabe unyaka wonke because yayingekho into emphushayo ukuthi akaxoxeke lolu daba. Emva kwalokho waphinde futhi waveza ukuthi noMayeni emshadweni wakhe wayekhona. Ekugcineni kwalapho uzokwazi futhi ukwamukela unumber 5 ehlale naye. Kodwa izizathu zokuthi kuveze lokho akwenze before ukuthi yena kakade supportive kule vision. Nakuba sasiquestiona ukuthi hayibo kanti uMakhumalo ungakanani lezi zinto ezingaka, yonke lento yenza ngenhliziyo yakhe emhlophe okune desperation phakathi because as understand izinto ngokufana, as process izinto ngokufana. Ivele lapho indaba kaMayeni eba u-third wife, uMakhumalo eba u-second wife. Mayisifika-ke kuma-viewers futhi asiyithathi ngendlela efanayo ngoba sithi hawu kanti uMayeni ushade nini, uMakhumalo ashada nini, kanti futhi uMacele yena umise muphi umshado. Ngoba khona ku-season 5 kwi-anniversary yaMacele uMakhumalo wasukuma wathatha i-mic wakhuluma ebonga usuku olukhulu, wasengena kule ndaba ukuthi njengoba ningibona ngimile, umamkhulu useze wagcina evumile, wayekade engavumi, kunzima saba short abanye. Ngoba phela abanye bathi hawu lolu usuku lungumamkhulu wayesibuyela emuva. Kwaseke kuhlala lena-ke kubalandeli beshow ukuthi uMayeni ufike emva kaMakhumalo, wayipho uMakhumalo engabizwa ngo-second wife. Ukuthi-ke kubalulekile noma akubalulekile mina angazi, singezwa kubo abanikazi bendaba nokuthi ubani u-first girlfriend, ubani u-first girlfriend phakathi kwabo bonke, kubalulekile noma akubalulekile angazi. Nokuthi ikhulunyelani-ke indaba yakudala, nayi into engiyaziyo ngokukhuluma izinto zakudala. Ukhuluma izinto ezenzeke kudala kuya ngokuthi lowo muntu ufuna ukuvezana, kwesinye isikhathi usuke efuna ukukuphoqa. Omunye mhlampe leyo nto ine-effect ethile, mhlampe wamzisa ubuhlungu ingakho ethatha izinto zakudala. Kodwa laphayana-ke ukuvela kwayo ku-season 6 yayiveza ukuthi mina as uMakhumalo ngenze lokhu nalokhu nalokhu kulo mndeni. Kwaba ukuthi amanye amakhosikazi ayasho vele ukuthi asenze izinto ngokufana, asingeni ngokufana, konke lokho. Umseleku-ke ngoba bahambisana kanye nathi balandeli beshow uthi-ke uMakhumalo akayicacise. Uma eseyicacisa ku-season 7 useqala ngokuthi ube yi-girlfriend before uMayeni. Sithi never-ke lapho kumbe wayesho kanjani umkhulu, sengikhohliwe ngifuna lo never kamkhulu. Never, ngoba phela manje umseleku uthe yena uMayeni kulamakhosikazi amaziyo akhona umazi ngo-1997 ubengakanani Makhele, ngo-2001 ubengakanani, even iperiod kaMampilo oku-2003 ngoMpilo ewubufakazi uMakhele ubengakanani. Kahle kahle sasaba-ke manje sathi hayibo nakho usebenza namahlazo-ke, sesizosaba ukubabaza amahlazo ngoba nakho kunemali. Hhayi sathula-ke salinda ukuthi ngoba-ke iyeza-ke le episode yanamhlanje yilana ekusezoshiwo khona ukuthi kwenzakalani. For laba-ke abathi uMakhumalo noMayeni, ngicela ukuxoxela nje into ongayibuzanga, ubobuka uMakhumalo makukhulunywa ngoMayeni
Bobuka uMakhomalo ebusweni umayeni mayiphawula, ubuke uMakhomalo uma umseleki ekhuluma ngomayeni, ubuke uMakhomalo uma kukhona ebusweni makukhona into eyenziwe umayeni e-wrong. Uphinde futhi wenze into efanayo kumayeni makukhulunywa ngoMakhomalo. Uma uMakhomalo ekhomenta, ubuke umayeni ukuthi wenze njani. Uma kukhulunywa ngoMakhomalo, ubuke umayeni ukuthi wenze njani. Yingakho-ke ngithi mina musa ukuba wena namehlo abuka isayidi elilodwa, buka ndawo zonke. Lento eyenzeka kumayeni ngoMakhomalo la kuMakhomalo iyenzeka into efanayo. Yingakho nje ngithi mina i-tell all ayizwe ngoba mina nginawo ngisho ama-episodes la engibuka khona amehlo ngithi why ucasuka ubuso bakho bushintshwa yini, wafutheka manje, like uyafutheka, yabo. Akwenzeki kumayeni kuphela, kwenzeka nakuMakhomalo. Kahle kwi-tell all sizothola umsuka wangempela ngoba kwi-TV show sinikezwa lokhu ukuthi sibuke i-TV show i-content. Kodwa kwi-tell all, phela i-tell all angithi yithi siyobe sibuza kuyobe kushiwo laphaya ukuthi #uthando nesithembu Twitter, siyibuze-ke le mibuzo. Kusenjalo asakazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani kini na nobabili, nibangani, ukhona nozenza ngcono kunomunye, or ukhona oprethendayo ofake imaski and iyamshisa, uyazama kodwa akuzameki. Phela ezinye izinto awuyi-perform. Emotions into ngeke uzukwazi ukuyi-performa le ngaphandle mawukhokheliwe. Yabo nje obani laba esibathandayo, ama-actors esiwathandayo, laba basithatha besibeke umuzwa, batrainiwe yithalente. Kodwa mase kuyi-reality show usuqala nje wenza into ey'theni, thina sizokhuluma ngento oyenzile nesiyibonile. Mase kubonile ukweqa amehlo okukhulunywa ngomunye, sizosho ukuthi wena ukweqa amehlo. Mase kubonile ucimeza ingekho into ekucimezisayo, sizosho ukuthi ubucimeza ngoba ngathi uyacikeka. Bhayi-ke akusazofike kanjani lana, kodwa khona izinto abazenzayo bobabili umayeni noMakhomalo ukuthi makukhulunywa ngomunye khona ozogweqa amehlo, khona ozocimeza, ubuso buzogcwala nje ukuthi hayibo wafutheka. Why? Relax, khuluma, sizokulalela. Uma kuwukuthi isayidi lakho kufanele sikhethe lona because isayidi lakho lizwakala ngcono, sizothatha isayidi lakho. Kodwa futhi ngeke size sikhethelwe yi-fan base eningi ukuthi leli sayidi lona li-right. Asizukwazi ukuba delusional. Ngeke sibe delusional, ngeke. Igama, i-favorite word kule season u-delusional. Hhayi-ke wena sothatha imizwa yakho wayoyifaka la, dila nemizwa yakho uphume kimi, mina ngikuxoxela ngothando nesithembu. Bye.